I-Cosmetic Genetics iwumkhakha omusha ku-gynecology, lapho ukuhlomisa abesifazane kwenziwa njengento ebaluleke kakhulu. Sikhuluma kakhulu ngezindawo ezizimele kanye nengxenye yokusebenza yabesifazane. Kuyinguquko yokusebenza kwe-aesthetic, noma izinqubo esingazenza kowesifazane lapho kudingeka khona. Ngakho-ke, le cosmetic gynecology igxile kakhulu ezindaweni ezizimele futhi. Isibonelo, lezi zinqubo ze-cosmetic gynecology zihlukaniswe ngezinqubo zokuhlinza, kanye nezinqubo ezingezona ezokuhlinza. Izinqubo ze-cosmetic gynecology ezingenazo izinqubo zokuhlinza ezifana ne-laser therapies, lapho okungakwazi ukugcina umchamo kungelapheka, ukuvuleka kwesitho sangasese sowesifazane kungelapheka, ama-Augustin shots anganikezwa, futhi ukukhanyisa isikhumba kungenziwa ezindaweni ezizimele, futhi ungafaka i-Botox ezimeni ezithile ku-vaginismus nakwezinye izimo. Uma kunesidingo, ukungena kwe-PAP nakho kungenziwa ngezimo ezithile. Ku-cosmetic gynecology, ngaphandle kwezinqubo ezingahlinzeki, sinezinqubo zokuhlinza, ezizoba nokulungiswa kwe-labiplastic, i-vaginoplasty, i-hemorrhagy kanye nezinqubo ze-hemenectomy ezingenziwa. ikokiwe ukuzungeza